Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ubaba uNsibande yakubingelela dlalifa izulu ngesivumo sethu ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu, siyamdumisa, akekho ofana naye, akekho njengaye. uNkulunkulu ezulwini, uNkulunkulu emhlabeni. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi kuze kube manje usahamba nami. Ngiyambonga ngendlela emangalisayo. Angizuchaza-ke izinto eziningi ezenzekayo nezenzekile, kodwa yena uhlala confirm ukuthi usahamba nami. Ngiyakubonga Nkosi kakhulu, ngiyamdumisa ngendlela emangalisayo. Umoya wami uyayitusa inkosi kakhulu. Ngibonga ivangeli anginikeze lona, leli lenza ukuthi ngizondwe abantu bakaSathane, leli lenza ukuthi bazondwe esiyanabezulwini bezondelwa iqiniso. Hayi-ke siyambonga uNkulunkulu wethu. Ngokudinwa inkosi masihlangane eGreytown kusasa ngesikhathi u9. Isikhathi-ke entabeni siyagcinwa. Uma wena uthi uzofika ngo9 noma uzofika ngo10, hayi uhambe kabi. Ibandla ligcina isikhathi leli 9 o'clock Mamzondi siyaqala. 9 o'clock Mamzondi siyaqala. Siyambonga uNkulunkulu wethu, sibonga kakhulu ama-directions acacile nisinikeze wona, acace athi ba. Hey, siyabonga kakhulu. Oyolahleka uzobe ethanda nje ukulahleka, ngoba phela bakhona abantu abathanda ukulahleka, kodwa ngale kwalokho akekho ngikholwa ukuthi uzolahleka ozayo. Asivukeni-ke bafowethu, nehlobo selingenile, kuphelile ubusika. Khahlela ingubo uvuke ubheke eMdlovana. Igama lakhona la ngempela iseMdlovana, bese kuthi eMaritzburg kube iseMgungundlovu, ngapha iseMgungundlovana. Ngibona ngathi sekufanele sithandaze singene enkonzweni yosuku. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Masithandaze siguqe. Baba olungileyo, Baba ongcwele, siyaguqa phambi kobuso bakho, siyabonga ngakho konke osenzele khona. Udumo lonke lukufanele lungolwakho. Sibonga Nkosi isikhathi osipha sona sokuhlala ezinyaweni zakho, silalela izwi lakho. Wazikhethela uMaria, wakhetha ukuhlala lalela izwi lakho. Ngesikhathi uMartha ezikhethele ukulungisa ukudla. Siyakubonga-ke uNkulunkulu wethu, siyakudumisa. Ngiba nathi-ke Moya Ongcwele, khulumisana nempilo zethu. Siyabonga sesifike kulolu suku olungolokugcina sisemkhosini. Siyakhuleka Nkosi, sikhulekela inkonzo zabesifazane, sikhulekela ukuthi baphephe beza, baphephe bebuyele emuva. Sikhulekela ubukhona bakho, ngoba uma ungekho le ndlu esiyakhayo siyakhelize. Sho njalo izwi lakho. Siyacela ukuthi ube nathi, usifihle edwaleni elinguwe, sifihle Moya Ongcwele, sifihle Moya kaBaba. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Ake siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, bangcwele, siyamdumisa. Siyambonga kakhulu. Ngibuka ukuthi ke singene enkonzweni. Inkonzo yethu Matthew chapter 5 verse 9. Babusisiwe abalamulayo ngokuba bayakuthiwa abantwana bakaNkulunkulu. Babusisiwe abalamulayo. Masiya kuHezekiel chapter 22 verse 30. uNkulunkulu ekhuluma ngomprofeti uHezekiel uthi, ngafuna kubo umuntu wokubiya uthango, eme esikhaleni ngaphambi kwami, ngenxa yezwe ukuba ngingalichithi, kepha angimfumananga. Ngikholwa ukuthi sesizwe kakhulu leli verse. Wonke umuntu ofuna ukuya ezulwini kufanele eme esikhaleni, ngoba uma ungekho esikhaleni uNkulunkulu ngeke akusebenzise. Ukuze usebenziseke yima esikhaleni, unga-occupy lutho, kungabibikho izinto obhizi ngazo, kodwa yima esikhaleni. Uma usesikhaleni uzosebenzisa uMoya Ongcwele. Abasebenziseki abantu abangekho esikhaleni.
ilokho kufanele sikwazi. Siqhubeka ke nayo le ndaba ngifisa sithi ukuhlehla kancane khona soqhubekela ku verse 20, 1 John chapter 2 verse 18. 1 John chapter 2 verse 18. Ukufika kwabaphika uKristu. Lithi bantwanyana sekuyisikhathi sokugcina. Njengalokho nezwa ukuthi umphika uKristu uyeza, nakalokhu sekukhona abaphika uKristu abaningi. Ngalokho siyazi ukuthi sekuyisikhathi sokugcina. Uba khona kwabaphika uKristu abaningi. uKristu abantu bamphika. Akaphikwa kuphela ngokuthi uthi uKristu akekho noma uthi uJesu akekho. Uyamphika uma wenza into angayifuni. Uyamphika uma umkhulumela into angezuyenza uthi uzoyenza. Ukumphika lokho. Uthi ke yena uthembekile ngoba akanakuziphika. Uthembekile ngoba akanakuziphika. Ngibheka leli verse lapha yakuTimotheo uma ngingaphazami. Uthembekile yena ngoba ngeke aziphike. Ngakho ke kubiza ukuthi bafowethu sihlale ezwini lakhe sikwenze akakufunayo. Timotheo wesibili chapter 2 lona iverse sengilisheshe ngalithola. Uverse 11 and 12, 13. Ngokuba uthi verse 11 likholekile lelizwi. 2 Timothy chapter 2 verse 11. Likholekile lelizwi lokuthi ngokuba uma safa naye siyakuphila naye futhi. Uma safa naye sizophila naye. Kodwa masife sodwa ngeke siphile. Hayi nanokuthi sophila sodwa. Cha, ngeke siphile ngoba asifanga naye. Yifa naye, bethelwa naye esiphambanweni ukuze nezwe libethelwe kuwe. Likholekile ke lelizwi lokuthi ngokuba uma safa naye siyakuphila naye futhi. Verse 12. Uma sikhuthazela siyakubusa naye futhi. Sengike ngakusho kaningana ukuthi uNkulunkulu akawafuna amavila. Nenkosi uJesu ayiwafuna amavila. Ifuna abantu abakhuthele. Ngakho ke uma ukhuthele uzobusa naye. Kodwa uma uyivila athi uMongcwele hambe yokhuleka ungayi. Kuthi hamba uye kuloya muzi ohambisa umkhuleko ungayi. Kuthi hamba uyokwenza open air uyoshumayela emgwaqeni esitaladini ungayi. Awukhuthele uyivila. Ngale kobuvila awufuni futhi ukulalela uNkulunkulu. Ngeke abuse nawe. Uthi uma sikhuthazela siyakubusa naye futhi. Uma simphika naye uyakusiphika. Nanso ke le ndaba engikuyona kahle hle. Ngikhuluma ngokumphika. Uma usho into ibisingenzeki uyamphika. Usho into ukuthi uthe uzoyenza. Uthe uJesu. Qaphelani leyo nto leyo. Ngoba uma engashongo uyamphika. Yini angahambi nawe? Yini angayenzi into othe wena uyishilo? Ngoba kahle kahle uNkulunkulu confirm izinto esizikhulumayo. Ngoba zingakhulunywa yithina zikhulunywa uye abese ziconfirm. Angazi uma uyangizwa yini. uNkulunkulu confirm into esiyikhulumayo. Sengisho kaningi izikhathi eziningi. Bhalani izono nilinde usuku. Iminingi imbono eqhamukayo kubantu abahlukene. Nakwenzeka nje umuntu uma seyibhalela izono zakhe kwenzakalani? Uyakhululeka, uyethuleka umthwalo. Lento engiyishoyo ngithi mina bhalani izono ungabhali ihlobo, sibhala isono njengoba usenzile. kuNkulunkulu uyakubona into oyibhalile kufanele ukuthi uyasivuma njengoba ebeke mina ngedwa. Abanye bayacomplain bathi indaba beyedwa. Wangitshela wathi amabandla amaningi awiswe abantu abaningi abalungisisayo ngoba bagcina sebediscuss izono zabantu, bagcina sebebahleba. Wathi yikho ke beka mina ngoba akafuni ikhaya lezwi life endleleni. Akafuni into abayendlu kaJehova ife endleleni.
ngoba abantu basebenzisa inkonzo yokuvuma izono kanti bayahleba. Afika umuntu ngikhubekile mina ngesikhathi usibanibani umfundisi wethu ethi uzomhleba kahle hle kodwa uzongena ngokuthi ukhubekile. So ke wathi uzobeka mina ngedwa ekhaya lezwi tabeni endlu kaJehova uzolungisisa abantu. Kodwa ukuze-ke ngibe umuntu omningi ngingedwa, umuntu makaqale enze i-appointment. Uma eseyenzile ngimtshele lo appointment is not about me, ingaye uqobo njengoNkulunkulu. Ngesikhathi uzibhala izono zakho uyakwethula umthwalo. Baningi abashothi ngizizwe ngilula ngiqala ukuzibhala, ngizizwe ngikhululeka ngiqala ukuzibhala. Uma kufika usuku lokuhamba idate ingakafiki, uzokwenzela umusa ungene ezulwini ngoba ukubonile uzibhala. Une-date naye ngoba une-date oyinikezwe ubaba uNsibani. Ngilela gama uconfirm into engiyishilo. Uma mina ngikunika i-date awuyinikwa ubaba uNsibani, uyinikwa uyena. Ngokuveza imbono econfirma indaba okuvuma izono nokubhala, uconfirm into engiyishilo. So ke ngilapha yakuthi uma umphika naye uzophika. Uma uthe wena uthi uJesu kuzoba mnyama u3 days emhlabeni bese kungabe imnyama, uyakuphika ngoba nawe uyamphika mawushinta angazange ayisho. Angazi noma niyangizwa yini. So ke uma uthi uJesu the kanti akashongo, uzokuphika ngokuthi leyo nto oyishilo ingenzeki. Kodwa uma uhamba ngobungcwele uhlala kuye, into oyishoyo uzoyenza. Akayenzi ngoba isho uyena, uyenza ngoba uyena oyishilo through wena. Thina sacabanga ukuthi isho uwena, kanti ayisho ngowena. Angithi phela Kolose 3:3 uthi uma nafa noKristu, ukuphila kwenu kufihlwe noKristu kuNkulunkulu. So athi uPaul Paul akusemina ophilayo, uKristu ophila kimi. So izinto esizenzayo zenziwa yithina. Izinto esizikhulumayo ikhulunywa yithina, zikhulunywa uyena ephila kithi. Wesike mina ngaze ngathi unjani ungigibele. I'm just an ordinary donkey. So ke into engiyikhulumile uzoyiconfirma ngoba ikhulunywa ngayimini, ikhulunywa uyena. Akaliphikisi izwi lakhe. Umethe ezwini lakhe usuku lokulanda ibandla akalazi. Laziwa ubaba kuphela nengelosi azilazi, izwi lakhe lelo. So uma thina sikhuluma izwi lakhe uzolinqina akhombisa ukuthi akalwazi vele. So ke uNkulunkulu masingamenza asiphike ngokuthi aphikwe yithina sithi uthenga shongo. Ngoba uzoliqinisekisa izwi lakhe. Uma thina siphikisa izwi lakhe uzosiphika. Angibuyele ku verse 12. Siku 2 Timothy chapter 2 verse ngiqale ku11 ngaya ku12 angibuyele ku11. Likholekile lelizwi lokuthi ngokuba uma safa naye siyakuphila naye futhi. Uma sikhuthazela siyakubusa naye. Uma simphika naye uyakusiphika. Ngoba siyamphika. So ngichaza ukuthi kuyakubona bonke abamphika bethu uJesu akekho noma bethu uJesu umlungu. Akulabo kuphela. Abanye bamphika ngokumkhulumela bamenza idlozi. NgesiZulu kuthiwa ungangikhulumeli indoda angilona idlozi ngoba idlozi liyakhulunyela ukuthi lithe lathi ngoba likwazi ukukhuluma. Kahle hle alikho. So ke uthi ke uverse 12 uma sikhuthazela siyakubusa naye futhi. Uma simphika naye uzosiphika. Qaphela ungalenzi iphutha lokuphika inkosi uJesu. Ungalenzi nje. Ungawenza wonke mhlawumbe amanye kodwa ungamphiki. Ngoba uzokuphika. And mase kuphika kuzoba buhlungu. Ngoba kunabantu ohamba nabo abazokuhlamuka babona amanga kuwe. Kanti mhlawumbe waqambe ungaqondile. Waqambela uJesu amanga ukuthi uthe. Verse 13 uma ke singathembeki yena uhlale ethembekile ngokuba akanakuziphika. Igama lakhe uthembekile. Uma ke thina singathembeki bakithi yena uhlale ethembekile. Abayeka abantu ungathembeki bakithi, yekani ukungathembeki. Yena uhlale ethembekile. Uma uvula isambulo chapter 19 ufunda uverse 11 uzothola igama lakhe lelo.
ngase ngibona izulu livulekile, bheka nantu ihashe elimhlophe nohlezi phezu kwalo obizwa ngokuthi othembekileyo noqinisileyo, uyahlulela alwe ngokulunga. Othembekileyo igama lakhe, oqinisileyo igama lakhe. So-ke ngapha kuTimotheo chapter 2 2 Timothy verse 13, uma singathembeki yena uhlale ethembekile ngoba akanakuziphika. Akakwazi ukuphika igama lakhe, akakwazi ukuphika ukuthembeka kwakhe. Ngoba engasathembeki njengawe kusho ukuthi akathembekile. So asimsabe, simhloniphe, singamkhulumeli, singathi uthe engashongo. Ingakho-ke kufanele sistikhe ezwini lenkosi. Izwi lenkosi aliguquki. Uthi uJesu kodlula izulu nomhlaba ngeke kudlule nagamana linye engilikhulumile. Uma ethe yena usuka kalwazi, kodlula izulu nomhlaba ngeke lidlule, ngeke azithole selwazi usuku. Uthe yena kalwazi. Futhi ungacashi ngokuthi ngoba bamunye uyalwazi. Uyakwazi ukuthi bamunye kodwa uthe akalwazi. So mawusuthi wena bamunye uyalwazi, uphikisa izwi, ungaliphikisa izwi. Usholani ukuthi bamunye uyalwazi ethe yena akalwazi. It's written in the Bible. So akakwazi ukuphikisa izwi lakhe. Ngakhumbulele ngale kuNumeri ukuthi akaqamba amanga yena ngoba akasuye umuntu. Ngeke aqamba amanga, ngeke aziphikise, uthembekile. So yingakho ethi John 7:38, okholwa njengokusho kombhalo, esiswini sakhe kogobhoza imfula amanzi aphila. Asibambeni iBhayibheli, ziyaguquka izambulo kodwa izwi alishintshi. Angiphinde, ziyaguquka izambulo kodwa izwi lakhe alishintshi bafowethu. So asilibambeni izwi, sigijime nalo ngoba alishintshi. Umuntu uyashintsha, izambulo ziyashintsha kuya ngokuthi uzinikwe ubani. Angazi noma uyangizwa, uzinikwe ubani. Usathane unezambulo, amadimoni anezambulo, amadevil worshippers anezambulo, nenkosi uJesu inezambulo. Ubani okumbulele, ubani okhulume nawe. Asibambeni izwi. Ngakhumbula uFirst Peter chapter 1 siqala verse 2. Senihlambululile imphefumulo yenu ngokulalela iqiniso. Ngoba ngolalela iqiniso, ungalalela amanga, khohlwa amanga. Iqiniso liyizwi. Izambulo azilona izwi. Noma ngabe siqhamuka kuphi, isambulo asilona izwi, siyisambulo. Noma ngabe sivela enkosini uJesu, isambulo asilona izwi. Noma ngabe sivela kubani, isambulo siyisambulo ngaso sonke isikhathi. Kodwa izwi liyilento ayikhulumile yena, liyizwi lakhe. Asibambeni izwi-ke ngoba uthi senihlambululile imphefumulo yenu ngokulalela iqiniso. Nize nithande abazalwane ngokungazenzisi. Thandanani ngokuphelele omunye nomunye ngenhliziyo. Lalela kuverse 24. Senizelwe kabusha, kungengambewu ephelayo kodwa ngengapheliyo, ngezwi eliphilileyo. Izwi liyimbewu engapheliyo. Izwi liyimbewu engabuni. Bambizwi. Izambulo ziyabuna, kodwa bambizwi ngoba liyimbewu engabuni. Abese ethi-ke, ngezwi eliphilileyo nelimiyo likaNkulunkulu. Liphilile limile. Verse 24. Ngokuba yonke inyama injengotshani nobukhosi bayo bonke bunjengembali yotshani. Utshani buyabuna nembali yavuthuluka, kepha izwi lenkosi limi kuze kube phakade. Izwi, sibambe izwi, sibambe ukusho kwakhe. Bakithi, asilibambeni izwi bafowethu. Ngesinye isikhathi kunzima ukubamba izwi, liyashisa. Kepha izwi lenkosi limi kuze kube phakade. Yilo leli izwi levangeli elishunyayelwa kunina. Yilo-ke leli. Ngishumayela izwi mina bafowethu. Lithini izwi? Asibambeni izwi. Imbono nezambulo, yebo siyayihlola, siyibone kaNkulunkulu. Kodwa futhi siyihlola ngani? Ngezwi. uNkulunkulu ayikhuluma into ephikisa izwi lakhe. Nkosi uJesu ayikhuluma into ephikisa izwi lakhe. Umoya oNgcwele akayikhuluma into ephikisa izwi lakhe. So-ke izwi liyikho konke.
Thandaza wena, uNkulunkulu akusize uma ufunda iBhayibheli uthandaze. Ukuze ungalifundi njengenovel, ungalifundi nanjengayiphi incwadi, kodwa uvumele uMoya oNgcwele akhulume nawe ngaleli zwi ngoba liphilile, linamandla, libukhali kunenkembe eyisikandlangothi zombili, ligijima ngaphezu kombane. Leli zwi lidabula umlilo, lidabula amanzi. Leli zwi lihlaba lahlukanisa amalunga nomkantsha, lihlukanisa umoya nomphefumulo, lahlulela imicabango nezizindlo. Akukho kusithekile okungekho bani. Mina ngisho izwi, ngisho izwi. So asibambeni izwi bafowethu. Uma ubambe izwi uqedile. Kanti leli zwi liwubani? Uma ufunda uJohn 1:1, ekuqaleni wayekhona ulizwi. Ulizwi wayekuNkulunkulu. Ulizwi wayenguNkulunkulu. Yena lo wayekhona ekuqaleni kuNkulunkulu. Konke kwavela ngaye. Ngaphandle kwakhe akuvelanga lutho. Kukho konke okuvelileyo. Sikhuluma ngani? Ngolizwi. Ulizwi ewubani? Eyizwi. Asibambeni izwi bafowethu, ufunda iBhayibheli lakho, uthandaze, uzile ukudla, uNkulunkulu uzokusiza kunoma yiphi inkinga yakho. iBhayibheli lilodwa esiliphethe. Lokho kungukuthi uNkulunkulu usebenzisa incwadi eyodwa uma ekhuluma nathi. Izambulo ziqhamuka ngendlela eziningi ezihlukene. Zivela kuNkulunkulu, zivela kuSathane ezinye, zivela emademonini ezinye. Wena hlola umoya ngoba baningi abaprofeti bamanga abaphumile ezweni. Usho njalo 1 John 4:1. Masithandaze simbonge uNkulunkulu wethu. uJesu Kristu inkosi. Baba olungileyo, uNkulunkulu onomusa, siyabonga kakhulu ngezwi lakho. Siyabonga ngothando sithande ngalo. Siyabonga ngakho konke osenzele khona. Uyasifundisa, uyasithanda, uyasigona, uyasiduduza mase sikhala. uNkulunkulu wethu, siyabonga. Sihole Moya oNgcwele, usiholele ekhaya ezulwini. Sihlale silungile, silungele ukuhlwithwa kwebandla. Elingahlwithwa noma yinini, namanje ngiguqile la, lingahlwithwa. Nantambama namhlanje, nakusasa, noma ngo-2031, noma yinini, okwethu masihlaleni silungile. Siyabonga Nkosi ivangeli eliphila usinikeze lona, lokuthi ngeke uziphike. Awunakuziphika wena, ungothembekile, ungoqinisileyo. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu bangcwele, siyamdumisa, simnika lonke udumo olungolwakhe lumfanele izikhathi ezingakabi bikho namanje kuze kube phakade. Baba uNsibande usiyavalelisa uthi uJesu Kristu inkosi.